Sanibonani, igama lami uLungile Khambule, ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sizosebenza ngesibalo sethu esinegaba ezimbalwa. Uyabona ke nasi isibalo sethu kunezigaba ezimbalwa kumele sisebenzise ukuze sizothola phela sizoxazulula isibalo sethu ukuze sizothola uX. Lesibalo lesibosibhekile singakudida ngoba phela sikhuluma ngokuthi ngama fractions, kodwa ke sizosenza ukuthi sibe lula. Indlela yokuyenza ukuthi lesibalo lesi sibe lula ukenzani? Ukususa phela lo minus 3x minus 2 simchelise sise ngale kulelinye icala, yabo. Indlela yokuyenza njalo ukenzani? Phinda ngo minus 3x minus 2, yabo. Asiphinda ke ngo minus 3x minus 2 komabili amacala sothi minus 3x minus 2 minus 3x minus 2. Futhi ke masiphinda ngo minus 3x minus 2 siyabona ukuthi lo ongaphansi uyasuka bese kuyosala lokho phezulu u14x plus 4, so bhala sithi 14x plus 4 bese ke so phinda u8 ngo minus 3x minus 2. Nakho ke u-minus 3 masimphinda ngo8 uzosinikeza u-minus 24x, futhi ke u8 masimphinda ngo-minus 2 uzosinikeza minus 16. Uyabona ke manje sekulula kakhulu, sesingakwazi ukuxazulula ukuze sizothola uX wethu. Asuseke lo minus 24x ngoba phela sifuna ukuthi x ame endaweni eyodwa, uyabo? Sizosusa kanjani? Sizohlanganisa ngo24 komabili amacala. So thini plus 24x komabili amacala plus 24x kuyosinikezani? Masihlanganisa phela u14 no24 kuyosinikeza ubani? U38. Bese siyabhala ukuthi plus 4 bese sithini? Lo 24x minus 24x uyasuka kuyosalani? Kuyosala u-minus 16. Sombhala ke phansi u-minus 16 wethu. Futhi ke sifuna ukususa lo plus 4. Kuze lo plus 4 asuke sizenzani? Sizosusa komabili amacala sithi minus 4. Manje kuyosalani? Impendulo yethu kuyosala u38x ulingana no mosusa u-minus 16 no minus 4 kuyosala u-minus 20. Sekulula ke manje sizohlukanisa ngo38 komabili amacala kuyosalani? U-x wethu ulingana no minus 20 phezu kwa38. Futhi ke singakwazi ukuyixazulula kalula futhi le fraction yethu sithini? Sithi minus 10 phezu kwa 19 ngoba phela sihlukanisa ngo2, yabo? Sesitholile impendulo yethu. Futhi ngiyanigquza ukuthi nibheke kahle ukuthi le mpendulo yethu ivele isinikeza impendulo elungile. Indlela yokuyenza kanjalo ukuyifaka phela esikhaleni saka x, yabo? Ngiyathemba lokhu nisizile kuze sibonane futhi. Bye bye.